Phaphamisa izolwane. Hayi, ufake iy'ndawo nje manje ukuthayima ngalokhu noma wakho lapha edlala. Ntwana yami, ngoba sifika lapha esitolo ngifike kushiye, ngenzele sure bathula noma ufone yodwa. Kodwa ngiyasaba ish. Relax, ungasabi, benza kuthethisa uma ubhema. Mshana, lana mara ujime, uthi. Shosho mfethu mkani. Mfethu akufake encengeni mfethu yibakabaka nje mfethu. Ya mfethu. Kodwa yazi mfethu ngizoshayisa lapho kuwena safuna uqala la edladle. Alright. Haya ifoni yakhe bo. Baqala sikhe. Sa. Wena mshana, wasesithole le phone le. Besifika lapha ezansi ungasayincuka-ke ifoni. Alright. Hey. Shaka kakhulu ngombolo. It's clean. Zonke zakho baba. Awe madoda hamba. Awutrend she. Ngathi phela khona la ekhaya. Awafela lo mjida sini manje ngawathi. Oh, zisho yapha she. Hayi kapha. Wona Jesus. So yizo Scooby-Doo hamba. Nazo fina nombolo edlula abafethu. Awe Scooby-Doo imali. Aba bu-4 phase kodwa manje relax kancane mfethu. Ufuna umgala ngivulele kodwa ngifuna uyi-check-a phakathi. Very serious now. Hayi ke ngaphandle. Awuthi ngihambe nayo besikhona ngiqala sisiyokuleti la. Ngibona ufuni. Yibo. Ayo basiponi yapha lena. Vele ithina uchaze mje. Kahle kahle ethi ifoni yami wena mfethu liyangazi ukuthi ingilahlekele kanjani mfethu. Vele lo mjida naphambilini bese ubake bazama ungibamba inkulu. Ngihamba nalo mjida lokuthiwa uGeneral cabanga mfethu.
into abavamise ukuyenza. Abaqali sho. Mfethu. Wamthethe uthi nenda lapho ophelelaphi. Ngaqeda mfethu ngayo mfethu. Awayisekho bendaba yakho. Ya. Mhlawumbe singiyakhumbula nami umshitabe abo bake bazama ungiqanjisa. Nawe futhi. Aqweni. Ya ngihamba nalo mshitabe amqula ngobani usinalo. Ngihamba nalo mshitabe ngoba ngiqazi. Bona bothi nalo mshita lo ujeni ngabe. Amjita uyajwayela namjita. Sedlale lelodwa pho. Uzaphume ngewini isikhuthini. Uyajwayela lo mjita. Awuthini bafethu ngesikhathi sokumjika. Induku.